Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video if you're returning. Thank you for love and support. I appreciate izingane zesithembu. Sithembu ama-massive shows siyaxoxa. Into engenza kule nyanga guys ukukhuluma kakhulu ngezinto eziphathelene namasiko engizaziyo nengizokwazi ukuthi ngibuze ngazo ngithola impendulo mase ngiyayiletha la kumina. Kokunye ke ngakwazi ukuthi ngifake imibuzo silindele ukuthi comment section ithini. Niyakhumbula ke guys season 5 sasimenyiwe kwi sweet 16th birthday celebration kaMpilo. Nathini uphuma kaMpilo seniyamazi kaMpilo ngathi nembonile uMazungu Thobile kaMpilo uvele kwizingane ezisithembu. Nathini futhi nathi hawu kanti eMzumbe kunjani why abo yena enzelwe umhlonyane uMpilo indaba engenzela umhlonyane seyikhona impendulo. uMpilo uke process yokushintsha isibongo sakhe ebiza isibongo sababo wakhe kodwa lokho akwenzeki kalula njengoba ikhaya kubo begcina amasiko kanye nomalume bakhe. So kunezinto okufanele ukuthi zenziwe zephelele abeke umseleku ngokuphelele. Umseleku yes kodwa ngokwesintu akakwazi ukwenzela umhlonyane ubaba umseleku o eminye imicimbi kube kungaqediwe ngapha komalume. Ukuthi ke lezi ingxoxo zihamba kanjani ziphelele into engayisho ukuthi kuya nekhaya. Kwelinye ikhaya mhlawumbe kuyasho ukuthi kufunwa inkomo ezingaka, abanye bekwaphule, abanye bekwenze kube ushipe ngoba into ebalekile ukugcina into eyiqiniso ibe yiqiniso ukuze nezilandelayo zenzeke ngendlela ehlelekile neyiqiniso. Lo wabuza ukuthi why uAbo wena akanayo inkinga ngoba ubaba umseleku noMacele bashadile, uAbo wabakhona emshadweni. So ya Abo indaba yavele yabalula ukuthi uMacele ucela enze umhlonyane mase le birthday celebration ayicelayo or sweet 16 kube yi-after party. Ngobani ubaba kaAbo owumseleku ugcina amasiko. Kube sekufana phi ukuthi ke sekuyisikweledu ngoba uMpilo nayo ingane yentombazane. Njengoba ingane yentombazane uzobuka ukuthi intombazane yenzelwa lokho. Kodwa ukuphendula lo yambuza ukuthi why uMpilo waba nephathi. uMpilo akakabi nasisiphandla esimngenisa kubo. Asazi ke noma mhlambe kuyahluka yini kodwa kweminye imizi khokha inhlawulo kuthengwa ingane kulotsholwa ingane kube nembuzi ngapha nembuzi ngapha kufakwa isiphandla seyiphelele ke indaba. Yasala lapho ke kuMpilo kodwa ke sayenza njani sayobhiyoza ephathini ngoba iphathi yakhe yayinhle. Usethini ke umseleku ku season 2 of izingane zesithembu uthi ngoba uMpilo uziphathe kanje uzoyilungisa izinto zakhe amenzele. Niphendulekile ke kuleyo ndaba ngoba kukhona abanye bathi hawu bayakwenza lokho abakwenzi ngapha. I-delay yabasekutheni kunenhlawulo, kunokulobola, kunokuthengwa kwengane, kuneziphandla, kunokwamukelwa kwengane. Mase ke kufika la ekutheni ke nawo umcimbi kaMpilo osufaka abantu abadala onempepho nomsamo naye ebengena kulowa msamo ngoba manje izobhimba into yokuthi ngapha bathi yithi sizomenzela ngapha bathi yithi uyabo. So yasuke yageja lapho ke indaba kanti kaAbo umseleku noMacele bashadile. uAbo wafikela ekhaya emshadweni. Ezakhe izinto naba bazali eduzane. Senguphendulile lo mbuzo ngiyazi ukuthi ngawuthola kule ya video ya ku season 5 uthando nesithembu le episode ye birthday celebration kaMpilo kwasukuba sengathi hawu nishaya isintu niphinde nishaye namaphathi kanjani yabo sesiphendulekile ke. Kodwa kubalekile ukuthi kwezinye izinto siyafunda mase kuthi nabanye odade ezinye izinto ezifana nalezi abangazazi ezinye bayayifunda ngoba ukhona omunye uthola ukuthi into akayenzi ngoba akayazi.
mayeseba nolwazi kube yinto naye ayithandayo ukuyenza. Kube khona abanye kokuthi vele ezinye izinto zamasiko abakaze beyibophezele ngalo, akulona icala. Indlela yempilo vele sonke siyayikhethela. Kodwa kulokhu-ke ngeke ngibone ukuthi hawu asifundisaneni ukuze mhlawumbe uma kukhona omunye ongathi uyaqalaza efune le information ayithole. Okwami-ke ukubonga i-support, kodwa engicelayo sihloniphane. Ninciphise-ke nalento ye-bullying eniyenza la. Mangize ne-topic sihlala phezu kwayo. Masikhuluma nge-behavior, sikhulume nge-behavior. Ungafiki ngomqondo la wokuzo-undermine abanye noma laba esikhuluma ngabo kuzwakala sengathi awu ubathatha ngazi kanjani. Ngoba ngiyayithola leyo nto mase iyangixaka ngibe ngiyibuza ukuthi mhlawumbe yindlela yini engikhuluma ngayo. Mhlawumbe ngizosola okhomentayo kanti yimi okhuluma kabi ngingabe ngisazi. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga angiqedi. Bye.